years ago besebancane mongakala nje umuntu owangazi 15 years ago mhlambe eqala ungaze na 5 years lo muntu loyo ungaze njengomuntu omdala kakhulu kusenze ngabe usegugile kanti wenza ukuthi washeshe wangazi washwakwazi so nje ngokweminyaka yami akusikhona ukuthi mhlambe sengaba umuntu okungathiwa into nazenza usengathatha impesheni ngisemusha kakhulu futhi nawo bonga ngibhekisisa nje kuyinike isikhathi kuyayibonakalela nje ukuthi namajonga afikayo nje ngisahamba nawo umuntu ongasazi ngokweminyaka mhlawumbe kwenza isikhathi adideke ukuthi ubani omdala womuntu lokho ke kuchaza ukuthi ngisekude kakhulu ukuthi ngingathatha umhlala phansi ngoba iminyaka isangivumela nempilo isangivumela nekhono lisangivumela nabantu basangizwa yabo yazi khona into engiyithandayo ngawo baba Mgube ngampela engiye ngiyibona ngithi yabona ke uqala nje engifundisa ukuthi ngikutuseke kukhona ukuzethemba nje kwakho nokuthi impela ke uzethemba uyakholelwa kakhulu kuwena akehlebe noma nje sikhuluma abalaleli belalele nje kunesikhathi la siyazi la emculweni ukuthi ngampela ke ziye zibe khona ngampela ke la ikhadi khona ezike ingcowe khona ke insizwa kodwa ke nawe mhlambe ukhona mhlawumbe lonyaka osho ukuthi yabona ngonyaka ukuthi wakuboshelwe ngampela ke imuphi lonyaka la kuzomculo ngampela othi cha nake nathintana kakhulu nababhemu wefuthi yazi kahle mina ubusushilo ukuthi ngiyakholelwa kimi futhi ngiyazethemba awukhulumi iphutha lapho mina nakimi emculweni kaMaskandi zonke insizwa wethu ayikho insizwa ngampela mhlambe engingayifabela udumo lwayo yabo lami udumo ngiyalethemba kunjalo so nje ngimuhle ngento eyi-1 ke mina mfowethu ngoba izinto ezifana mhlambe nazo lezi zokungcofana or mhlambe zokufihlelana ngengoma zethu angiyi-challenge mina lezo zinto lezo kodwa ke mase ngize ngayithola i-challenge uyanamathela kuphela ngoba ngiyakholelwa emsizweni bami nasemsebenzini wami engiwenzayo nakikho ukuzethemba ngiyazethemba kafuthi kodwa angiyena umuntu okhosela umuntu esinayo kwi-industry inselelo insizwa engicula nazo uMaskandi zonke kimi ngabafowethu ngoba ngikholwa ukuthi kunoNkulunkulu esimkhonzayo nathi la kuMaskandi noma singazi ukuthi inhloboni kaNkulunkulu kodwa ke ngithathe ngazuthi nathi kuyilona sonto lethu leli siyinsizwa kaMaskandi sisonda sonke siMaskandi so ngiyihloniphe kakhulu zonke insizwa enginazo endimeni kaMaskandi kodwa kuba khona insizwa engiphosela inselelo ngoba isuke ngingayazi inhloso yayo ngingayidumazi lo nsizwa leyo ngiyemukela inselelo yakho zona usenzele iphupho layo ngoba mhlambe ngona kusuke kuzoyisiza yabo so njengomuntu ke odaleke ngokuthi akanawo umona umuntu mengiphosela inselelo ngiyithi hayi ukuze kusenzeke iphupho lakhe ngoba mhlambe yena usebuke wabona ukuthi ukuphosela mina inselelo kuzomsiza ngani ukuthi ngimsize ngiyemukela inselelo yakhe so nje esikhathini esiphambili ngabe ngadlala nensizwa efana noMgube sangwela kwamnandi kwafika ikhathi-ke zawo ukuthi uNkulunkulu ayikhumbule wayikhumbula yadlula emhlabeni insizwa yana engiyihlonipha kakhulu ngoba ukungcwaba kwethu kwakungelula kwaku-strong kakhulu kodwa nje-ke kodwa-ke nje kwakudlaleka nje kamnandi ayikho into engingayibiza ngenzondo eyayikhona phakathi kwami naye sadlala nje kwaze kwafika leso sikhathi esithi uyahamba emhlabeni kwaphinda futhi kwaqhamuka insizwa futhi enjengogcwensa indidane evamise ukugida abaningi ngoba mayishaya intombi iqeda amaduku emakhandoneni nayo futhi yangiphosela inselelo ngendlela yangiphosela ngakhona ngayemukela futhi idumile-ke indidane kakhulu ithandwa umhlaba wonke inabalandeli umhlaba wonke kodwa ngakwazi ukuyemukela inselelo yayo sadlalisana ngendlela esadlalisana ngakhona kwaze kwafika futhi nakhona lapho ekuthenini esinayo uNkulunkulu uyayikhumbula yabo so-ke kungizwisa ubuhlungu kodwa ukuthi ngikhuluma ngabantu abangasekho emhlabeni abahamba abanye abantu bengazi ukuthi ngempela lento ngasiyenza yaye emidlalo kusuka kuphi kufika kuphi noma mhlambe kwakunengxabano phakathi kwethu so uma ngabe ezozwisa lapho usaphile emhlabeni omunye ethathe ngazuthi ukhuluma kanjena ngoba akwazi ukuyiphendulela kodwa nje engikwazi kahle kamhlophe ngalezi zinto ezoyembile engikhuluma ngazo ayikho engangixabene nayo kwakumdlalo nje ngempela umsebenzi ukuthi ngoba umculo kaMaskandi so umculo wezizwe safika kwesinye isikhathi la kufanele sivikisane khona njengamanje ngisitholeke ngishalenjwa enye insizwa engingasho ukuthi incane kakhulu kimi futhi ikhuliswe yimina mayifika emculweni kaMaskandi ifikele ezandleni zami nayo njalo ngakho kungethemba yabo ngempela emayifikela kimi ngayisiza ngayikhulisa ngayithatha ku0 ngayibeka la ikhona manje kuyibalazi yathi umhlaba wonke
kodwa kuyificileke nayo ukuthi mhlambe mina njengomuntu oyikhulisile mhlambe mangabe isigadla kwesami isihlangu ngisangakwazi nokudlila yabo so ngoba mina ngumuntu ongayisabi inselelo idumile nawo lensizwa kakhulu inabalandeli kakhulu cisho na ngasho ukuthi umhlaba wonke njengensizwa ekhuliswe yimina ngeke ngikufihle lokho yazi ukuthi idumile kakhulu futhi lokhu kuduma kwayo mina bengiyiqhenya ngakho kakhulu ngoba bengithi noma ngibona abantu abayithandayo ngibe nakho ukuthi nginesandla udumeni nalensizwa ngoba ngabe abayazi labantu ube ayifikelanga kimi ngayinika lento eyayifuna yabo kodwa ke kwenzekile-ke yagcina isingishalenja nami noma ngeke ngikwazi ukuchaza ukuthi ingishalenje kanjani manihamba endleleni ngisho ezakweni iy'nsizwa uma kuthiwa ziyawushaya endaweni ethile kuyenzeka mhlawumbe nithi nisendleleni uyizwe izibhula isihlanga emva kwakho ithi awujike la mfowethu ngibona ukuthi la siyakhona masingabhekana nomzimba uyokumela yabona mhlawumbe ngigcine mhlawumbe omunye sevike kancane because uthi nijike nibuyele ekhaya yogeza namakhaya so ke imchallenge leke lensizwa ngayemukela i-challenge yayo njengamanje angeke ngize ngikwazi ukuchaza ngoba akayicelanga i-challenge kimi ukuthi hayi wephuthi ngisacela ukudlala nawe njengoba ungikhulisile ngibuza ukuthi amasana no ngingasho nje ukuthi ingizumile yangishaya ngibhekele kodwa ke ngokuthi ngimdala futhi ngistrong ngangawa ngakwazi ukuphenduka nami behlweni ngithi umfana wenzani konke ngifuna ukuyibhekela baba Mgube hayi ngoba mhlawumbe ke ngengena emlonyeni ngifuna ukubheka ukuthi ikakhulukazi sike sizwe makusuke khulunywa kuqhathaniswa imigangelo esikhathini esedlule neyamanje mhlawumbe ke nala emculweni kaMaskandi ukungcweka kwesikhathi esedlule njengoba kwabalula lapha na kuyinsizwa obhovu kade yadika engasekho nomtshengiseni ma uqhathanisa nalokhu kwamanje sekwenzeka manje mhlawumbe nina njengabaculi esebethe kuba nomkatshubomvu sebemkatshubomvu mhlawumbe ukhona nomehlukeni ubonayo ngabe kuniphatha kanjalo lokho noma lokho mhlambe ngabe sekukhona ukuthanda ukuba serious akusafana lokho kwasikhathi esedlule ngifuna ukuzwa lapho ukuthi umehluko khona ukhona kakhulu umehluko ukungcoka kamanje akusafani ngempela nokusikhathi esedlule njengoba mina ngumuntu osenesikhathi ngicula noMaskandi sengibe ngangcoka nezinsizwa ngiyibale insizwa ngingangcoka nazo ukhona kakhulu umehluko esikhathini samanje abafuthi esinabo kule-industry kaMaskandi abayiqondi kahle lento yokungcolisana kwesinye isikhathi ukuthi ibuyihambe kanjani ibuye ugcina usuyibona ungathi isinenzondo yangempela akusekhona ukuthi kuyadlalisana kodwa-ke ngeke ngize ngiyichaze kanjalo mhlawumbe maqonda nami nalensizwa mhlawumbe esangishalenjile njengamanje ngoba angiyazi inhloso yayo ukuthi ingishalenje ngoba inenzondo mhlawumbe khona ukuthile befuna ukubona kini kodwa into eyayihluko uhlupha ngoba umehluko udalwe ukuthi ngalesa sikhathi thina singcweka umculo wawungakahambi ngobuqembu kanje hamba ngakhona sengathi mhlawumbe umculo usunepolitiki phakathi sokwamaqembu ezepolitiki ngoba uyewubone nje mangabe kuyemicimbi abalandeli bethu begqoke imfanfano yethu ngokuhlukahlukana ngicabanga ukuthi inkinga ifike iqale lapho-ke ngoba abalandeli bethu noma ngabe kuthiwa thina mhlawumbe sabaculi asinayo inzondo ngokungcoka kwethu kodwa inzondo iqala kubalandeli bethu sikapakela kithi uqobo ngezinto mhlawumbe esiyibona zenzeka uma ngabe sihlangene yabona kodwa zinyenziwa yithi zenziwa abalandeli bethu so into uma ngabe ingawe ngeke kwenzeka ukuthi ingakuthindi yabona so ngicabanga ukuthi into eyenzakalayo manje eyadala umehluko kakhulu lento yokuhlukaniseka kwabalandeli kanti kuqala abalandeli bebeyinto eyodwa ukubona nje mangabe usestage ayi umbango wami ungigcilazile mhlawumbe naye ngelinye ilanga umgcilazi naye abona ukuthi ayi namhlanje umbango wami ube ngaphe kwamandla ami ukuthi ngikhuphula amasokisi kodwa ibingekho lento ukuthi kuzoqala kuxabana abalandeli kuqala ulwebona bephinde futhi be-influence la kuma-social media besifake imiqondo mhlawumbe thina besingenayo mhlawumbe uzogcina usubona nawe ukuthi ngempela lento uma ihamba kanje futhi ayisekona umdlalo isiyinto mhlawumbe ugcina usunenzondo yangempela kahle kahle ngingasho nje ukuthi abaculi bamanje bamusho kakhulu ilento yokugqokwa kwezinto ezihlukene zomfaniswano yamaqembu ngokuhlukahlukana ngoba ngisho kuyipolitiki ngicabanga ukuthi kuye kuqale kuxabane abalandeli balowo maqembu manje kuyofika ey'khulwini zalowo maqembu
kunjalo okunye futhi lapha ngifisa ukuthi ngibheke mhlambe ngoba sisikwazi ngempela ukuthi ke cha waqala ngempela ke sasebancane sebafishane seseyigole nathi ke saze sayiqeda igole sakana nasemagoli ngempela ke ulokhu ke uyibambile ngabe mhlambe ke eminyakeni mhlambe emithathu noma eminyakeni ezayo zikhona yini izingane soyibona mhlambe ke ziphuma ngaphansi kwakhe ngempela ke ubabali mhlambe abafana nje azoba ke bephuma ngaphansi sadla sakho zikhona kakhulu even ngisho izalwa mina ngoba sengumnumzane mina senginalo ibhungu nje engicabanga ukuthi njengamanje ngisho bangikhuluma ngawe nje linengoduso lelo bhungu lelo ngisebenza nalo la eqenjini even ngisho kuyikhava yama-SAP ngishutha nalo njengamanje umfana esengimbonile futhi ukuthi ikhona into angakwazi ukuyenza ngoba uye wasondela kimi kakhulu so ngingasho nje ukuthi eminyakeni ethile ezayo mhlambe la ikhona into ayoqhamuka nayo noma ngeke ngiqinisekise phela ngoba akusikhona uma umfundisi nawe uzomfundisi kodwa njengomuntu izingane zabafana ezinye engiyibonayo ukuthi zinalo lubizo lami engithi eminyakeni ethile ezayo kukhona ezoqhamuka nabo noma ngeke ngigalante ukuthi ngisaphila mina emhlabeni ngoba ngobe ngingasekho kodwa ngokubuka nje isimo ngiyabona ukuthi noma ngingasekho kusangenzeka ilegacy yami iqhubeka mhlambe nani balaleli lapho ke emakhaya bakhona mhlawumbe abafisa ukuthi yebebe nemibuzo kuyena ke ubaba umgube mhlawumbe ke kukhona abafisa ke kunqoma ngempela ke umsebenzi wakhe noma ke kukhona abafisa ke ukwazi mhlawumbe singakhonanga ukuthi ke sikuthinte siyacela ukuthi yena sithinte ku 0796970427 noma ke lapha ku SMS line yethu ku 0720930088 sizothi nje abantu ke ngabona ngabe ke ikuphi abafisa ukuthi ngempela ke bekubuze kubaba umgube sisesenayo nje kuleli ithuba ke lamanje okay Yamboza. Okay, imnandi kakhulu indaba amasika nje ngempela ke siphethe ke lapha ke ngempela ke igeza lika Mgube nanga oqala asimbambe simuze ukuthi ngabe izinto ihamba kanjani. Kahle mfethu sobona. Siyaplan njalo kodwa. Ngathi ukuthi ke lo muntu ngathi ke angazi ukuthi into zakho zenzakalani ke lapho ke yeza ko besebancane yabonga kala nje umuntu